Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sisenzile ezinye izibalo ke manje ezisebenza ngama ratios ziphinde sisebenze ze-algebra. Asenze ezinye izibalo ezizosiza ukuthi sijwayele ukwenza izibalo zama ratios nama algebra. Ungixolele umbhalo wami namhlanje la awuveli kahle. Ngiphiwe itotal ya 57 yamantombazane nabafana. Kwathiwa iratio yabo u4/15 okusho ukuthi amantombazana u4 kuwonke amantombazana u4 kunabafana bawu15. Ngizobe ngifundela lana ngikubhalela nombuzo wami kuba ngiyabona impela ukuthi ngendlela engibhala ngayo akuveli kahle. Ngiyabuza ukuthi bangaka abafana mele baphume asithi basegumbini elilodwa labafana namantombazana. Bangaka abafana bamele baphume ukuze iratio yalamantombazane nabafana iguquke isuke ku4/15 iye ku4/11. Sisebenza ke manje sisuka le kwiratio ya4/15 sifunani? Sifuna u4/11. Uyabuza ukuthi bangaka abafana mele bahambe ukuze le ratio ngempela iguquke ibe u4/11 isuka ku4/15. Khumbula ukuthi sinikwe siphiweni kuthiwe kuleli igumbi amantombazane nabafana behlangene bangaki bawu57. Ngiyabhala ke yonke imininingwane enginikiwe iyona izongisiza ekutholeni umphumela oyiqiniso. Ngino 4/15 bhala kanye nami la b plus b equal 57. Yazi ukuthi bebonke behlangene bawu57. Bebonke behlangene bawu57. U57 times 15/19 ngizosalela ba 45 lo ngibe ngawo lapha. Ngibe no 12 uthi wami manje usumelwe u12/45 njengoba sengimelana ke manje ku12/15 kumele ngithi minus x. Phela mele sithole ux. Ux manje umeleni? Ux umele labafana mele bahambe baphume egumbini ukuze iratio ibuyele la nje bangisekela ibe u4/11. Kudinga kuphume abafana bathize. Ngakho ux wethu basuthola uzosisiza ukuthi sazi ukuthi bangaka abafana mele baphume. (132 equal) Ngithemba uyabala kanye nami. Thola minus 4x equal minus 48. Base ngithola ukuthi ux wami u12. Ukuze ngifinyelele ku4/11 ux wami ungu12.
Angithemba uyabona okubhaliwe lapha. Kuyazi ukuthi 45 minus 12. Hawu naku ngiphelele isikhala. Usipha wona umphumela wethu kanjalo. U45 minus 12. Nasibheke esinye isibalo ke manje. Asizibheke nje sizijwayeza ukubheka izibalo eziningi. Kuzosisiza lokho ukuthi sibe abantu abasheshayo basenza izibalo. Ngoba kuba sesizijwayele siyazazi. Ngizosebenza ngani manje? Bengisebenza ngamantombazana abafana okay. Uhleke. Ngokuthi A over B manje u5 over 19. Uthi ratio ya A no B u5 over 19. Base kuthiwa angihlanganise njengoba ngikubhalela la umbhalo wami umuhle neze namhlanje. Angikubhalele angifake obanana about 23. Ama-apula laba nobanana engisebenza ngabo. Kuthiwa angifake futhi obanana about 23. Okusho ukuthi kuzoba u-A basenzansi kuba u-B plus 23. Okusiphani okuzosipha iratio ya 10 over 61. Base siyabuza ukuthi ithini iratio uma sesikwenzile lokho. Izothini manje iratio uma sesifakile labo banana about 23 esicela ukubafaka. Nansi iratio sisuka kuyona isisuka ku5 over 15. Ekufakeni ke manje obanana about 23 siyabuzwa kuthiwa iratio izobe isithini ke manje. Sizobheka manje konke sinako. Ikona okuzosisiza ukuthi senze isibalo esineqiniso. Ukuthi sibheke yonke imininingwane esinayo. Asehlelela ngezansi. Sino 61 wa A no 10 wa B plus 23. Sipha 10 over 61 no 2 wa B. Sisuka phi? Sisuka eku A to equal 5 over 19 B sibe no 5 over 19 B ezansi lana sifaka u61. B equal 38. Sino 15 over 19, 5 over 19 ngase. Angithembe nawe uhambisana kanye nami. Ngithola u71 bangihlanganisa u48 no23 usipha u71. Ngidlulele ilapho sesibamba khona ke u71.